sanibonani siyanibingelela iSouth Africa yonkana nabangaphandle kusase uyena ukhuleka nokaMthethwa ngilapha mkwenu kunodaba la engifisa ukuthi ke silibuke ngamehlo ukuze lento siyivimbi ingaphindi yenzeke siSouth Africa engakungodaba lobhudi lo ogcine eseyikhipha umphefumulo beqale ngokukhipha umphefumulo womuntu wesifazana ekuthola ukuthi yena uthandana naye babukeli okokuqala nje rest in peace kubo bobabili siduduza umndeni ngokuhlukana kwayo ngoba ukuhamba komuntu emhlabeni akuhle la ngoba kuthiwa uwone kangakanani that's why ke kuthola South Africa ukwazi ukuyithathela umthetho ngezandla ngoba mawusukhipha umphefumulo womuntu usuyithathela umthetho ngezandla ngoba ngisho kuthiwa kuyibulala kodwa wagcina ungaphumelelanga uyibulala kwakho ila khona ogcina khona usuboshwa ukuthi ubuzama ukuyibulala ukulekelela isizathu mhlawumbe senza ukuthi sikhulume ngakho ngiyazi abanye mhlawumbe bazophatheka ukuthi awusalokhu lokukhulunywa ngegama likabhudi lo sengasekho emhlabeni owenza ihluku mhlawumbe kangaka ngacha sesifuna ukuyivimba manje lento ingaqhubeki nohleze ekhaya eyibuke lento ukuthi ngabe right noma wrong vele ke naye ke ngicathi abantu abaningi lapha ekhaya usuke wabona na ukuthi kuma media amaningi ubhudi lo uvelile so nami ngakho ngithatha isibindi sokuthi ngingakhuluma ngaye somkhanya kude so that siphinde nathi silekelele la silekelela khona ngizolekelela lana ke ngizokhuluma ngezinto la okokuqala ngoba lento mawuyibheka into ephathelene nokuthandana kwabantu ababili ngicabanga njengamanje lento sithinta abantu abaningi imindeni emibili la ngabe mthathu kuyeka phezulu sokudepend ukuthi umndeni walabo abantu bobabili ubungakanani babukeli ukuthandana masithandana ungasho umuntu wesilisa mawuthandana nomuntu wesifazana bese wena uba nalento ukuthi umuntu owakho la emhlabeni akekho umuntu omunye umuntu uma ukukhona umuntu osukuthandana naye usukuthandana naye njengokuthi niyathandana usukungambambile ngenkani naye ngisho usuke ngakubambile ngenkani yes kuyenzeka uthola ukuthi uyathandana nomuntu uthola ukuthi mhlawumbe sekufika isigaba sokuthi awusenayo imizwa yakhe mhlawumbe ube nendlela ukuthi no ngicela ukuthi mhlawumbe sikiyeke lokho besiqalile uthotho omunye kunzima ukunderstand lokho yilapho ke sifanele sikusize khona ke wena umuntu ofisa na ukuthi uzomiya kanjani ngoba ekugcineni mase kugcina kwenzeka izinto kanje angifuni ukukhuluma into engekho ibhlungu lento le ngicabanga ukuthi ngapha kusisi lo odlule emhlabeni ngesandla esibhlungu cabanga ukuthi umndeni wakhe kumanje yakhala nobafo lo ngapha oyilokhuzile oyihengile ngicabanga ukuthi nomndeni wakhe yakhala amsho lo muntu unezingane abayishiya emakhaya buka manje abantu asebethinteka abangakanani ngenxa yethu mina nomuntu wami besikade sithandana so umuntu wesilisa noma nomuntu wesifazana uma sekufika isikhathi la sekuthi khona niyahlukana mina kube ubhuti usaphili khonto bengam-advise ngayo le nto leya bengafanele ukuthi evele emnyeke njalo ngabe kuthiwa akukho ubuhlungu ongadluli emhlabeni ngicabanga ukuthi ngoba uhlezi lapho ngibukela mhlawumbe awunawo baba awunawo mama engicabanga ukuthi ubuhlungu lobo obunzima kabi ngoba kufanele ngabe uthi baba wena kumuntu akekho noma uthi mama akekho kodwa kunokuthi sungaze uthathe umphefumulo womunye umuntu mina bengam-advise ukuthi lento kufanele iyeke intombazana eyiyeke nje ngokuthula ukuthi umondlisa ingane for iminyaka emingakanani yena kufanele ebone ukuthi uNkulunkulu kusho ukuthi khona izinto azomehlisela zona ezinhle ukwenza into enhle emhlabeni nawe kuyabuya kona sekuphinda phindeke kaningi ukuthi wena wenza into enhle emhlabeni kuzokwenza isibonelo kunezingane engenabazali engenabani ezihlala endaweni la egcinwe khona zodwa uma usuka wena ekhaya uthi uyadonate kuzona angicabanga ukuthi usukuthi uyondliswa yebo kusuke uthanda mhlawumbe usukwenza ngaleso sikhathi kodwa nawe ke umuntu wesilisa kubheka ukuthi okay ngondliswa ingane ningizwe kahle bafethu kubantu besilisa ningasho ukuthi ngiyalahla ngiyayibalansisa lento le ngoba ugcineni masiphela kanje siSouth Africa ngicabanga ukuthi akukho right okay mina into ebengayisho bengathi mina
akamyeke yena, ingane izokhula, ingane izombonga umuntu ekugcineni okuyena yena owayikhulisa. Yabo, ngibuye nangapha kubantu besifazane. Abantu besifazane kunalento ukuthi ubone umuntu wesilisa umthanda, umbone ukuthi uzothola izinto ezinhle ngaye, but kubheke ukuthi uwenza kanjani ngalo ndlela. Vumela uthando lube natural. Siyazi ukuthi uNkulunkulu usizo isizayo, so indlela thina yala emhlabeni esizama ukuthi sicashe ngayo, sibalekele iqiniso ukuthi uNkulunkulu usizo isizayo ngale ndlela ukuthi uma umuntu wesifazane udlisa umuntu wesilisa, vele uthi wena uNkulunkulu usizo isizayo, should nawe ukusiza njengoba vele uyayilekelela ukuthi lo muntu ekuthanda. Ngoba ngesikhathi udlisa umuntu, kunomuntu omdlisa idlozi lakhe lingavumi, elikhetha ukuthi lo muntu omdlisayo ehambe emhlabeni. Noma uma usumdlisile uthola ukuthi lo muntu usekuthanda kakhulu, uvele ngisho ulaka engenalo, uba nolaka lokuthi manje engenza into engakwazi ukuyibona. Angisho lento enze ubhuti lo ukuthi yena i-right, kodwa asivimbe lento la, asiyeke ukubulalana, sibulalana ngento engenasidingo. Kufana lento ukuthi umuntu wesilisa ubulala umuntu wesifazane, uzombulala umuntu wesifazane kulungile, usefile, wena uqhubeke nempilo, kuzokusiza kuphi? Noma wena umuntu wesifazane ubulala umuntu wesilisa, alento lemo sibhekisisa kahle kunalokho, siyaphunguka, sandisa usize emzini yabantu ngokuhlukana kwayo, ukuthi thina sithathana imphefumulo ukuthi ngenjabulo ngenkanoko yethu thina njengoba suke sithandana soba u2. Awusabheke emuva ukuthi ingane, kunamavidiyo maningi engeke ngawabona kuma social media, ubhuti uhamba nomndeni wakhe, uyambona ukuthi unengane ngemuva emotini, and nana lento wayekhuluma lapha ezokuzama ukuthi eveze ukuthi no usenze ihluku lesinalesi. Lanto le bingenasidingo le, kushuthi vele nje ngendlela engibuka ngathi una ikhona into kushuthi bisi inokumphazamisa kancane engqondweni, ngoba uke wakhuluma kwamanye amavidiyo ukuthi yena engayithatha umphefumulo noma yinini. So engicabanga ukuthi abantu abaningi lanto bafanele bayithathe serious. Niyithathe serious umuntu into mayikhuluma kanjalo, ngoba usuke ngaleso sikhathi ingqondo yakhe ingacabanga kahle. Uma ingacabanga kahle engagcina yenze leyo nto leyo, mhlawumbe ephumelele mhlawumbe engaphumeleli. Noma makuthola mhlawumbe uyayikhuluma kukhona abantu abazoba seduze, uyagcina mase kudlula isikhathi eyisolo ukuthi yazi bengathi khonto bengayicabangisisanga kahle. Yini njalo ilezi zinto zokudlisana. Mina kuyenzeka ngidlisa umuntu wesifazane, kuyenzeka umuntu wesifazane edlisa indoda, kodwa mawudlisa indoda kufanele uwazi ukuthi kusuke ifaka enkingeni. Ngoba cabanga nje awusakwazi wena ukuya emsebenzini, indoda yakutshedhoza ekhaya ekukhumbula. Uyabona ukuthi ngesikhathi umdlisa umuntu wenzani, uphela vele usukumenza manje ukuthi ekunake wena, ukahlahle lo muntu usewuwe ngamanye amazwi. Abanye bebeke bethena bafaka inyembezi zeingane, umuntu bemdlise ngenyembezi ukuthi makwakhala ingane nje ekhaya ngisho semsebenzini uvele uthi ugulelwa ingane ehamba. So babukele sigweme into efana nale, asingadlisani, thanda nje umuntu ngokusenhlizweni yakho, ngokwasemhlabeni okujwayelekile, hayi lokho ukuthi manje sufuna uku-add wena okungale. Cha, ngeke sibaningi la emhlabeni, and abantu besifazane baningi kakhulu kunathi thina abantu besilisa. So uma ungathi wena ufuna ukudlisa umuntu wesilisa, uzofa wena namhlanje. Uzothi ngapha kukhala kwamakhelwane noma wena kumlindele, uyazi lo muntu wesifazane ngala uzobe mhlawumbe nomunye umuntu wakhe akathandana naye, okusho ukuthi akayena umuntu wakho lo. Unayo right ukuthi uma usuza imizwa yakhe esihambisanayo ngezathu thizeni nihlale phansi nibonisane. Angihlanga ngesikhathi nihlangana beningabambelene nomese, beningakhombene ngebhamba, still nisengakwenza futhi nixoxe ukuthi cha no kwamanje asikwenzi lokho, ongamukela akamukeli, kodwa kusuke kuzodlula kusengeyona into yaphakade. So yilokho babuyele engakusho njengamanje ukuthi asiqaphele lento yasothandweni. Lumnandi impela uthando, ngiyavuma, kodwa siqaphele ungamlandeleli umuntu mayengasakuthanda ukuze uzozama ukuthi kuphumele lento leyo, ngoba isikhathi umlandelela kuningi ubuhlungu ozokuzwa ngaleso sikhathi, noma uzombona isizathu sokuthi ukuzwisa ubuhlungu. So kungcono ukuthi uvele wenze njani. Uma ekutshela ukuthi cha kuphelile nawe khohla. Abantu sikhola emhlabeni siyaphambana amadropela kuphela nje second ungahlala nentombi enhle noma nomuntu wesilisa omuhle. So babukele, siyabonga kakhulu somkhanya kude. Ngiyazi ukuthi umuntu mhlawumbe kuzokwenzeka mhlawumbe ifike kubantu basekhaya noma ihlobo kule video engikhuluma ngakhona ukuthi mhlawumbe ngihlekisa ngabantu asebedlule emhlabeni, nakubona laba khona bayakhala, kepha ngale video isuka enhlizweni yami ukuthi ngingamanye amazwi nami ngiyafisa ukuthi ngibaduduze ukuthi cha akwehla ngehlanga. Yonke into edalwe uNkulunkulu ngesikwazi thina ukuyishintsha singabantu abaphila kulomhlaba. Siyabonga.